hayi ngikwazi ukusupport. Ngibingelele upresident wami Julius Malema. Siyanimema ngomhla ka-26 la ekhaya elisha, ngiyabonga. Bye ke lapho ngene emndabeni engize ngayo. Ngoba nina ndifuna ukubukela ngezithombe. Hey ngicela nithule. Niyabona la? Ise 106 Waterloo. Akhona amamitha amanzi anqanyuliwe because ngoba kufanele kuba amathenda ama-truck azofakela amanzi. Ngikhuluma nani nje nani ezigebengu ndini. Lana. Honorable members, honorable members, honorable members, honorable Kaula, honorable members. The member has the right to make a speech. Oh. Your party will get an opportunity, if they haven't already had one, to make a speech. Let's respect one another, please. Please continue. Uyabona la ise Freihead Chairperson. Abantu babekhala bevale umgwaqo, bekhalela amanzi. Instead ukuthi aye umeya bayolalela ikhalo zabantu, bathumela amaphoyisa badubula abantu. Ngiyangizwa uthi ngithini? Nasikhathi sokudlala mina. La ise Ward 59. Endwedwe chair. Bafaka i-water pump. Bafaka nama-content kuba bethembisa abantu lezi gebengu lezi. Bethi bazobafakela amanzi. 5 years oka 6 lo nyaka. Abakaze babuyela abantu balamanzi abanawo. Sengithuleke ngena emxholeni ke manje. Lana sinenkinga yabantu okutholakala ukuthi bashonile ngenxa yokuthi baphuza amanzi angcolile aphuzwa nezilwane. Mawunifuna ukwazi ukuthi kuphi nendawo abafuni kusitshela. Umbuzo wami uthi lemphefumulo eshonile izobuyiselwa kanjani kubantu? Eyikoleni sinenkinga minister. Nawe chair. Eyikoleni zonke azinawo amanzi. Ehotel esikole khona amanzi awekho. eThekwini yes. Lezi ikole kuthiwa ayikwazi ukufakelwa omasipala amanzi ngoba ziya-owa umngeni water. Manje umbuzo uthi ingane kuthiwa zona kayifunde kanjani, bona othisha bafundise kanjani. Okwesibili kubhlungu kunakho konke, amanzi ayimpilo. Lento yama-waterkan iyona eyinkinga kakhulu ngoba amanzi hayi ngoba engekho, amanzi akhona ayanqanyulwa ngoba kwenzelwani kungenela ama-truck. Kuyimanje kunama-truck lapha amasha ceke. Lo 26 billion enikhuluma ngawo namanikinika ngaphandle. Bajabule bafile bazohamba bayothenga ini amanzi lana eMbash amanzi awekho, eNgamanga amanzi awekho, Giyani amanzi awekho. Why ngempela izwe lonke libe nenkinga efanayo? Aniboni ngani ukuthi le nto into yamabomu ngenxa yethenda? Thina sifika la eParliament ngo-2024 safika nepolicy ethi lento yamathenda ayiphele ngoba iwona kanye ayenza ukuthi abantu bangayitholi idingo zabo ngoba kuceba abantu abayifew bese kuthi ekugcineni kusafarisha abantu. Lento ibuhlungu and minister ngiphinde ngiphatheke kabuhlungu ngoba ma uminister ungena kwi-department ekade nomunye umuntu
Akube kusashiwo ukuthi lo wonile mina ngathi why umuntu manje ayenze ubugebengu kwiposition yakwi department yakhe engalandwa abuye azojeziswa soboshwa nini laba bantu okuyibona abantu abaxhaphaza izimali zabantu na and lento ingiphatha kambi ngoba sigcina la sesidlala abantu la laba bantu kuneyingane egulayo lana eyimililo ndingane ziyadlala ayinendaba ukuthi indle manje singazokhothisana lana mina iyanginyanyisa indaba yenu ngize ngifisa ukuthi aphathe induku nje vele ishaye nonke ngoba nina ngicabanga ukuthi kuzodlalwa lana emaklinikhi udokotela mayekade ethinta isiguli Chair, akakwazi udokotela ukuwelela kwesinye isiguli engasihlambanga izandla no point of order, Chair. ize engekho nithi abantu balashwa Xolo Makhawula, xolo mama. On a Chair, point of Honorable order. Chair. Kaula, will you just take your seat, please? We can't allow this thing that is happening. Honorable Maduna just opened the mic and howled. No. Honorable Maduna, He please be removed from the house. no, no. Honorable Maduna, the young one Order. there at the back. Order, honorable member, switch off your microphone now. Honorable Maduna, you drew my attention to what? I just, Chair, I said on a point of order. That's what I I, didn't, no. Order, honorable It's a- members, order. I didn't hear that. But what is your point of order? Chair, I want to check, is Nyanyisa parliamentary? We'll check on it, honorable member, and we'll come back. No, honorable members, Settle down. Honorable Kaula, will you now complete your speech? I'll come back to you. ngiyabonga chair kodwa ke ngicela ningabanaki labantu abaye emphakathini ababambi ngisho ingcingo laba lalelani ke emakhaya kunento ebuhlungu eyenzekalayo yingakho ngeke ngithi kwi portfolio committee lento okuhlala la lo debate into engathi issue asambeni siyobona emakhaya ngikutshela ukuthi ngeke nikholwe uthi mawuhamba emgwaqweni ubone imgqomo imphongolo ihleli kanje ilinde itruck ezofika ebusuku ithela amanzi amaphumulo emthandeni bengikhona Honorable member, your time is now expired. Thank you. nje azizwani nabantu laba Order, honorable members, wena your time is expired. Thank you. uyazi Thank umkhwanazi you, honorable member. phambili umkhwanazi Honorable baba Kaula. Honorable member, umkhwanazi honorable member, take your seat. saphatha umkhwanazi we are sick and tired Honorable Kaula. Honorable Kaula,